Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kube nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lelu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke usehilile yini. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisenjani? Siyaphila wena kunjani? Hayi ngiphilile nami. Owaba isibongo buthi? Ngwakwamagwaza sisi. Magwaza unjinji. Yebo. So ukhulele kuphi? Ngikhulele kwaNongoma. Okay. Esigodini sangapha kwaMandlakazi. La ngafunda khona nje primary ngaze ngaqeda high school then uthe mase ngiqedile ngamuva ngeza ngala. eThekwini. Yeah. Usuzosebenza? No, ngangizofunda. Oh, okay. Yeah. So bekunjani empilweni yakho usakhula? Ngikhula ukuthi phela ke kuyokube sengathi mawukhula vele mawusengane uyobona sengathi uyahlupheka. So nami ngikhule nje ngaphansi kwesimo engathini ebesingesihle kahle ekhaya. Oh, okay. Besingesihle kahle. Ngakhula ngikhulele ekhaya nkosingazalwe ekhaya umama then ngisiphapheme nje ngayo ukhulela ekhaya ngikhuliswa ugogo Asayidini lababa? Asayidini kababa yebo. Okay. Ngikhuliswa ugogo nomkhulu. Ngikhule nje ngingane ebe right hloniphayo ethumekayo ya nje ngiwumuntu o right nohlakaniphile futhi ngokomqondo nokwazi ukuthi alalele mayitsheno. Ngakhula ke kwadlula lo ma challenges wonke umuntu adlula kuona kwazi ukuba ukuthi ngiyaqina le ndlela engiqina ngayo. So esayidini la kababa bewuthi baba ngicela lokho athi ubaba okay uzokuthola manje noma ubethi asilinde kuphela inyanga besinjani isimo ekhaya umnotho? Ngwangishilo nje ukuthi isimo engikhula phansi kwaso besingekho sihle. So kwesinye isikhathi ubuthi noma ufisa ukucela yabo kubona ukuthi nawe because mina angifani nalabantu noma ngifuna ukuthi kube ngathi ngiyasibeka yabo kodwa na kunento uma umuntu nje ubonayo ukuthi into ethile ingeke izenzeke. So isimo bengisibona ukuthi vele noma ngingacela angeke ngize ngithole yabo. So bengithi mangicela manje ngithenjisa mhlasimbe ukuthi makuphela unyaka nakhona kodwa ngazi from ngicela ukuthi nolunye ngazi kuphela neminyaka u10 ngokwesimo ebesingakhona manje bengekhaya ukuthi uthando belingekho. Okay. Oh, so hayi ukuthi lokho bekusesayidini lama kuphela nasesayidini la baba impela bekufana. Bekufana. Oh, all right. So bagila ngani kwenzakalani? Yo, iza nazo lalela mina ngiyithanda indaba ngicela ungashiyi ngisho ogodwa chaza konke. Yabo ukuthi nje phela ezinye izinto okuyimasizwe edlulile ihleke. So into yangenhlela mina sisi wami bengifunda wangishithi ngasuka ekhaya ngeza la ngizofunda. So ngithe 20 I think it was 2017 ngenza unyaka wesibili. Ngifunda mangifunda ngala eDamelini. Okay. Ngihlala ngapha kwaMashu. So ngashawa ngesalamuzi. Noma yazi lento isalamuzi. Ngike ngizwe ngalo. Yeah. And ekwenza le nto leyo. So ngangesikoleni. Ngihamba nje esikoleni manje ngesikoleni ngehle eBrea bese ke nginqamula ngenyawo ke sengibhekile esikoleni. So ngalolu suku lolu nakhona ngingekho nje right emoyeni yabo. So ngihambela nje nginakele indaba zami. Ngithi ngisahamba shuthi khona umuntu angimlandela. Lo muntu angimlandela avele kungathi qathaka imali. Okay. Manje egoqiwe ibhola nje impela eningi nje imali nami ngathi mangiyibona ngiyacabanga kule mali ngimbize lo mnazi wayo nabo ngisafuna ukusho ukuthi hayibo nakho uyisimali yakho yabo vele qhamuka omunye umuntu nje la eduze kwami naye oyibonile le mali should mase nami mase ngibuyisa umqondo labantu babehamba bobabili yabo. So vele umqondo nje udomeke lapho mayifika lo ethe izalo hamba kanjani ibuka lo muntu uyisimali kanjani nje yabo ngigoqe ngithi naye nakhona futhi ngoba ngangumuntu owayengekho esimeni esi-right yabo kwakuthi lo ngizomchiliza nje kodwa kwangabikho ukuthi hayi lo muntu angimsusa abangibangela isicefe yabo nami nginkinga zami vele ngithi mina hayi no ngiyabona bethe manje ucabanga ukuthi senze njani ngithi mina asimbize simnike imali yakhe yabo le mali mhlasimbe uyokwenza into eziningi kakhulu ngale mali le athi lo mfo ayingeke ndoda asithathe le mali le sizolokhuzana sizoqayo half yabo singamniki lo muntu
Should nasemqondweni wami ngiphethe ifoni ngangiphethe ifoni ngifake nje la ephaketheni ne ID bese ngibelethe ubhaka. Avelela umfolo wathi hayi le mali sizoyikhatha nami nje kungabikho ukuthi ngumuntu ozwelayo kodwa ngalalanga kwavela wathi hayi no le mali eningakhulu le igoqiwe nje ibhola eningaka lapha ngabona ukuthi for sure lapha 10,000 lapha ohlangene nje yabo ngaphezulu ku20 rand ngaphezulu. Bese mase kanjalo ngibe nalokho ngigabaza ukuthi ngithi mina ngoba le mali iningi kakhulu ethi hayi sizoyibala bese ithi ke kimi ke asenze kanje na ngoba le mali ngeke size siyibale lapha kwabantu abo sihamba nje emgwaqeni ethi nginika ifoni yakho ngifuna yabo ethi hayi ngathi angwethembi ethi mina ndoda ngangithemba yabo hayi ngithi angwethembi ethena nginika into engizokwazi ukuthi ngilokhuzane ngayo yabo athi angilethi ifoni ngithi mina no phone hayi ifoni anti ayinankinga ethi hayi letha nilokuzana ne-ID yabo ngoba ngithi mina i-ID ngibe lokho ngigabaza lokho yabo athi hayi ilethe i-ID ngithi mina akunankinga bese ethi into ezokwenzeka sizolokhuzana no bese thina sizohlangana ethi eshindawo esohlana kuyona ethi emva kwemizuzu awu10 sizohlangana kuleyo ndawo leyo sizobala le mali le yabo bese ngithi mina no nami akunankinga yabo ngoba vele isimo ngibona ukuthi ayisesijampini bese ahamba yabo lo muntu lo kungabikho nje umqondo nami ukuthi lo muntu mayithatha ifoni ne-ID ethi sizohlangana emva kwemizuzu elishumi sizohlangana kanjani ngoba lo muntu angimazi ukuqala lokho so makumele ngimthinte ngizomthinta kanjani yabo ingqondo nje ingabuyi thema isehambile nje sisithele eseyishila indawo ayiqale manje ngibe nemidlinzi ukuthi kanjani yabo kodwa futhi nginganaki phela le mali ngilokuzana ngiyibonile yabo into enzeka no into enzeka sisinansi shothi mayithatha ifoni anginike le mali athi ayihlele ngakumina anginike ifoni bese ethi ngimnike i-ID lokuzana le mali ethi ayihlele ngimina ngizomfica in 10 minutes time endaweni ethile sizobala le mali le so ngoba ethatha le phone ne-ID wenzela ukuthi ngingabaleki nale mali ngithi mina no akunankinga ahambe yabo ngisale mina ayiphethe le mali enkulu kakhulu sema sehambile esesithele bese ngithi mina ake ngibale le mali le ukuthi imali le engiphethe la engaka hey ngiqaqe sisami le mali le mangiqaqqa le mali into yangixaka ngoba athi ngishilo ukuthi imali engaphezulu kwaku20 rand so into yaqala yangixaka ukuthi emalini engaka why kuzobona u20 rand ngaphezulu fangabe kube khona u200 mawuthi yabo shothi nami nje igazi lami laqala phola ngishiya ma sekwenzekele lokho sengithi ngiyiqhaqqa le mali lo 20 rand lo gcwele amaphepha odwa ngaphansi yo kugcwele amaphepha odwa ngaphansi ayikho imali ekhona lo 20 rand kuphela okuyiwona ngaphezulu nawo kodwa nje awuyona ifake kwayi kwaku20 rand iphela ngoba ngazi ngayiduduza athi ungcona ngisale sengithenga ngama fruit kodwa Nkosi yami shothi yawo lapho ngiyabuka ifoni engangiphethe kwakuyi-iPhone leyo ngangade ngilahle le yasesikoleni engasasithola sesitholile so ngase ngicela ukuthi ekhaya bengithengele ilokhuzana because manje ngiyafunda sifunda ngamafoni babhatanisa bangithengela le phone bathi bafuna ukuthi ngoba vele ngikwazile ukuthi ngiziphathe ngize ngifike eTheshara bangithengela ifoni ndalingakapheli iviki ya phone ngithengelwe ekhaya ilokhuzana i-iPhone yahamba ngo20 rand nje ngathi mase ngibona lo 20 rand sengibona lamaphepha la awona nje sho inhliziyo yabila ngaleso sikhathi lapho lo muntu uzomthola phi ke manje sisiwami yama nje ilokuzana inhliziyo kwama konke inqondo inhliziyo ngangazi ukuthi ngenyezinjani yabo ngangazi ukuthi ngempela yini engingayenza nezimoto nje ngaba nenhlanhla nje ngacishe ngashayiswa yilokuzana imoto because manje umuntu angisazi ukuthi ngizomthola lapha mangithi ngiyaya la bethe sohlangana khona hayi ngifice umuntu lapha ngificela nje lokhuzana abantu bayiphithizelela bazenzela into zabo akunankinga yabo
Yo. ngathini ke ngathi hayi le phone ke mhlasimbe isiyobuya itholakala noma nakhona kuyoba nzima into ayisiba inkinga kakhulu kwaba le ID into ayibe inkinga kakhulu because manje ngiyafunda so kwathi mase kuphele unyaka sekumele ngithola ama results angikwazanga ukuthi ngithola ama results because manje kumele ngilethe iID uma ngiya eHome Affairs ngiyokwenza iID yami ayenzeki kuze kube imanje nje into ekuthiwa iID from 2017 every time angithi ngiyoshaya iID akwenzeki kuvele nje belokhu kuthiwa iyeza lutho akwenzeki lutho isikoleni ngagcina nakhona futhi ngazange ukuthi ngiqede ngoba abazange ukuthi banginike ama results aloya nyaka iID ibhasari engakuyona engikhokhela sekumele ngiprovide ama documents ami angisakwazi ukuprovide iID yabo yakhanseleka kanjalo ibhasari nganginayo ngangayithola kwaphoqa ukuthi kumele ngidrop out the following year ngasakwazi ukuthi ngiqhubeke nokufunda impilo yami yavele yama nje ngoba namanje ngempela ngazi ukuthi yini ngathi ngiyayenza ngikhona nje ngomuntu nje phela ophilayo ngoba ngiyaphila kodwa uyasebenza manje nakho angeke ngithi ngiyasebenza ukuphanta nje bami ngoba umsebenzi phela oqondile esikhathi samanje ufuna ukuthi it's either une certificate or uprovider ilokuzana so every time akuthiwa ngiprovide iID anginayo iID yo yabo so uye wathini ekhaya ekhaya kwaba nzima impela ukuthi ngibatshene ngibukela nesimo okwakuyisona ukuze ngithole ifoni so ngathi mangibatshena baphatheka kabi kakhulu funqa mamanga baphatheka kabi kakhulu baqanje kwale inkinga iphone so kuthe mase kunake ukuthi senginenkinga nanokuthi manje ke icertificate asenzeki yabo sekuphoqa ukuthi ayikho imizamo engenziwanga so nomama naye waba nenkinga nje enkulu kakhulu sengidropile esikoleni ayikho nento ayingayenza yabo so lokhuzana nje kwabanzima yo so ungafisa ukuthini kulaba fowethu ababamba inkunzi mhlambe angazi noma ngingathi indlela abayenza ngayo imali noma indlela abaphanda ngayo but basilimaza kakhulu ngafisa ukuthini kubona mina ngathi kuyona yonke into abayenzayo indlela asilo ngendlela abaphanta ngayo nabazama ngayo impilo kodwa bese ngathi mhlasimbe bengasicabangela nathi singabantu ukuthi sinemndeni nathi sinamaphupho okumele siwafezile ekugcineni yabo so uma wena ukuphanta kwakho sekulimaza omunye umuntu okusho ukuthi awusenzi kahle yabo because manje abanye bagcina sebekhipha umphefumulo ngento encane mhlasimbe njengokuthi umuntu ugoloza ukuthi umuntu uzana ifoni usomkhipha umphefumulo useshiya umndeni wakhe nani so besicela ukuthi laba fethu ababambayo angazi ukuthi mayikhona indlela bekuhoxise nje mhlasimbe bewufuna noma imisebenzi ukuphanta kwabo bephante ngendlela eqondile engeze ukulimaza umuntu because manje egcineni kulimaza kwabantu akulungile ngoba futhi nanokuthi kuyisono nje ngoba uthi umuntu akekho umuntu okumele akhiphe umphefumulo sonke sadalwa ngoba sadalwa nje akekho umuntu oyedwa umuntu oyena ovumelela ukuthi asithathe la emhlabeni so ubona uma sebesilimaza noma ke makuthi kuyenzeka ke bayaphanta abazami ngezinye indlela zokuthi ukuphanta kwabo kungasilimazi yabo ngoba kuyimanje nje impilo yami imile yabo ngenxa nje umuntu engazi noma lo ID yami isiye namacala amangaki la khona mhlasimbe ngihlezi lapha nje nginezikweletu ngiyafunwa ngapha nangapha mina ngazi yabo kuningi kakhulu
kuningi kakhulu. But usuwahila ke. Noma ngingasho khona ukuthi sengahila because isikhathi sekwenzeka isikhathi eside, but kusakhona enhlizweni yami ukuthi i-ID yami angiyazi la ikhona ukuthi yenza umsebenzi. Impilo yami imile and manje nginomsebenzi olimited osekumele ngiyenze. Kunemsebenzi manje engakwazi ukuyenza because anginayo i-ID. Kunezinto engakwazi ukuzenza, kuneminyango engakwazi ukuthi ngingene kuyona because anginayo i-ID. Yabo, so khona ngiyazama but ngoba kuyinto ehlezi nje eyiqiniso ukuthi kunezinto ngekuzenza because i-ID ayikho, so hayi ukuhila ngokusenza inyanyana ngempela. And kusazokuthatha isikhathi mawubhekile. Kusazongithatha isikhathi more especially ngoba nje sekuneminyaka emingaka ngithi ngiyazama ukuyenza i-ID ayilungi, ngiyaqiqa, ngiyabo ngingenza yonke into ayikho iminyango engayingenile yazi izenhlala kahle ukuthi ngizama ukuthi i-ID yami ibuye but ayibuyi. Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi ubuzama and let's hope mawuphinda uzama futhi ukuyenza yenzeke i-ID because sonke siyayidinga i-ID, fanele siphile sinayo. Ngiyaphoqeleka. Ngiyabonga kakhulu nanokuthi ungivakashele kuhlelo nje ngikufisela inhlanhla kona konke empilweni yakho. So mhlambe kukhona umbukeli ekhaya ongase athi mhlambe ikhona indlela engase ngikusize ngayo, wena ngesingawe yini othi ugood ekuyenzeni mhlambe into enjengomsebenzi because ngeke sazi ukuthi le video le izobuka ubani owazi obani, so yini wena ongathi ugood kuyona mhlambe asazi ingasibona oba le video le inhlanhla zabantu ayifani, so yini wena ongathi ugood kuyona? Kumuntu ongathi mhlasimbe ngaba nothando lokuthi angisize ngumuntu wabantu, ngumuntu owazi ukuthi mhlasimbe asebenze ngabantu. So mhlasimbe mangaba mhlasimbe abantu la ngathini abantu abanjengo bana abantu bakhona komabona kude, abantu abakanjalo mhlasimbe abangakwazi mhlasimbe mabebuka le video mhlasimbe lo ngikhuthele futhi ngithanda kakhulu imisebenzi lena yangemuva bayibethi behind the scenes. So ngiyengizama ukuthi mhlasimbe ngiyo-apply ngikwazi ukuthi but because of into ethile angikwazi. So ngithanda imisebenzi kanjalo mhlasimbe nanokuceda-ke imizi mawukhona imizi ecedwayo ngikhuthele futhi nangapho ngingathokoza kakhulu mangathola amathuba kanjalo. Okay, kulungile kezwakala. Ngiyabonga kakhulu. Let's hope khona ozophumela obala akhona ukuthi akusize. Siyabonga. Mbukele lapha ekhaya, yo kuningi kakhulu. Mekuwukuthi mhlambe ikhona indlela ongasusize ngayo, cela uxhumana nathi kuleyo email address ozoyibona lapho e-screenini. Mekuwukuthi khona usizo ongasuqhamuke nalo, singalamkela ngezandla ezifudumele futhi singabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa lapha ekhaya ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyethanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.